Ebe. Uzu. Abe. Safisa kile. Oliva. Pula soko mo chevu. Oh, biyadlalise bo. AmaTsonga amashangane isizwe esidala kakhulu lesi njengazo zonke izizwe bayinzalo kantu badabuka le enkabazwe esempumalanga yeAfrika ekemethe belu ngeminyaka yabo 200 AD ukutholakala kwakhona nabo bafuduka baze bazozinza kuleli lingaseningizimba bafika bazinza kuleli sesilibiza namuhla ngokuthi seMozambique eSwatini bayofika naseZimbabwe eZambia nasenyakatho nelika Gondwana iningizimu Afrika bazinze lapha yakompumalanga nakoLimpopo ibona ke abaTsonga abaningi kulezo zindawo abaTsonga ke namashangane labayinto eyodwa kanye namathonga atholakala lapha kwamhlaba yalingana kwehluka nje ukubizana nokuthi banolimi sithola ukuthi ngenxa yokuthi sesiside kakhulu isikhathi bahlukana sesithanda ukuthi kuhlukahluke njengabo abenguni bakhuluma izilimi eziningi ezikudidayo ukuthi mawusuzo abaXhosa kodwa babayinguni uthi amaPondo kodwa babenguni uze amaZulu kodwa abenguni kuze kufika kumalala nabanye kuthe ngokuhamba kweminyaka bagcina sebehluka ke nangendlela abembatha ngayo njengoba abesifazane bakhona amakhosikazi akhona ikakhulukazi abhinca shibhelane shibhelane lesi yona into ongayifanisa nesidwaba kodwa isidwaba esihle esithambile abantu basebedansa sebetshikizisa iqolo bathi veku ngayo hayi ke lapho ke impela hayi uyachazeka mawubabona ziningi izizwe ezingaphansi kwabaTsonga okubala kubona amafungo izihonga abalenga abacophi abanyimbana abatshwa kanye nabandzawo bakhona bonke labo izizwe ezikhona ngaphansi kwabo bakhuluma izilimi eziningi ngaphansi kwabaTsonga njengoba kukhona iShihonga kukhona Shinalangu kukhona Shihlangu kukhona Shilibila kukhona Shihlengo kukhona Ashidonga kukhona zonke lezo zilimi nezinye ke ezikhulunywayo lapha nakubaTsonga onkuna novaloyi obaloyi bona phela ababesiza kakhulu abaziwa ngokuthi bona besiza kakhulu kwakha imibuso yomujaji ngokuthi babakha beqeqesha ezempi babeqeqeshwa kakhulu uSoshangane wayekade buya ngapha eqeqeshwe yilembe leqama yamalembe ngokukhalipha basiza kakhulu lapha eNkomanti basiza kakhulu lapha oMabunda ngeminyaka yama60s kuya kuma70s owabo umbuso wawubizwa ngokuthi seGazankulu kwesika Lucas Mangope inyosi yesilo isukusikhuluma ngeqhaza lawo amaTsonga uma isithi nani maGazankulu nani mandebele nokukandeleni ke nabona izinyane lesilo isukusikhuluma ngalokho ngoba phela uBhejana phuma esiqiwini umdlokumbane vuka udla amadoda uke wakhulela khona kuleya ndawo engakangeni esihlalweni lesi yakhona kumanje asiphethe sokuthi abuse uZulu hayi ke besithi nje jwathu imvelaphi yabaTsonga namashangane elamigama ngingusithembiso kaGwejobomvu wakwaShangase umzukulwane kaMvula lena imvelaphi